besithi umuntu ngabantu ngoba bonke labantu benze umnikelo wokuthi namhlanje sizothola ama-awards. Hey, ngiyabonga mina Nkosiyami ukuthi akazange abe emotional lapha yana bese yahala. Indlela akhulume ngayo ikhombisile ukuthi yazini my man is back. Yazini. Siyasinda la. Zolizomona. uMakhumalo very excited kakhulu ngokuthi lo muntu lo uzokwamukela i-award kodwa akazange abe excited kanje thina sithola si-honorish sithole i-award. I know him from Mzumbe playing with my brothers at Groundini, so to see him being honored, kungibuyisela into yokuthi uMzumba umncane. Ishwaqala lo Gegas. Angimadresse ibese ngiyazibamba futhi ngisinjani kuphi. Why are you here? Uzo-entertain uMakhumalo manje ngendaba zesitimela futhi again uzowenzani la? Hlonipha umcimbi. Lento sike sayikhuluma thina lana yam-offenda lento kakhulu Macele. Na uMakhumalo mase ayiqhuba lempe yabona andiqhuthe umuntu wrong. Lo muntu amthukuluzayo uma esediniwe uzolwa nami aphinda akhulule. Phela ke manje na ke sekumnandi ke ngalendlela yokuthi wonke umuntu sekhululekile sesingasukumala. Amakhosikazi ami efuna ukwenza into efunwa yiwona njengoba babona bedansa ingoba lonto ifunwa yibona kodwa into ayike ifunwe yimina ngeke bayisekele bazolwa nayo. Already njengoba esibiza nje siyazi ukuthi uzomosha. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nifike kodwa kunezinto ezinye ezingangijabulisile. Just Msindi. Injabulo I can see angazi noma ngihlonipha noma ukuthini ukuthi singajabulela abanye abantu kodwa mina ngithole less appreciation. Yo. Into zala ekhaya uyacabanga nje sihambile simenyiwe sizojabula nangu baba wakho. One ngiye ngedwa lapha but everyone knows ukuthi I'm not well kodwa ngizamile. Inenje kungalingi sifike ekhaya bese ukhuluma yonke leyonto. One fike la mase singena eminyango lapha ya naba ikhaphuli noMacele. Wangena naye. Mase kufanele ubanjwe sozobanjwa naye mina. Uyobonga amakhaphuli lapha ngoba kwaku-award wathina sonke. Kufanele ubanjwe ungene naye ayike. Ngicela ukukhuluma ngale njabulo kanje ingoba bekukhulunywa ngathi sikwazi ukuba ithina esijabule. Okay, ngicelile ukuthi angipheleze ngiye lapha ngihambe nabantu bami abayanga abantu bami. Okay, for whatever reason. It's not the place vele and akusona isikhathi sokuthi akhulume asithethise la emcimbini kodwa ke sizothini. Mina bengize kuma-awards mina bese ngiyajabula ngigoduke. Ukuba bowujabula kufanele ujabule ngesikhathi ngimile lapho ujabule. Sijabulile nje asifuna senze kanjani. It's fine because aniyiboni lento engiyishoyo. Wehe hayi uthi ngivale umlomo nje ngiyithule no. Nokuthi yazi ngiyacela ningangcofani because yazi lo ngcofani uyinkinga. Uma ngabe uzothi lo mfana lo osuke eMzumbe uyena inhloko yesitimela kanti lento yake yakhulunywa lana iyinkinga leyo. But it's a long thing. Into ijoke ayikho ngomuntu. It's about us. Mina engishilo lwandle angitofika. Leyo nto thina siyenza
uMthombeni is saying siqhukuluza umuntu othize ngokuthi sizibize nesitimela sasemzumbi is confirming ukuthi loyo muntu kusho ukuthi bayisidelela. So if that is the case, then I understand why it's ngiyaqhukuluza, because if ubudelela kusho ukuthi sengidelela back. Ngicabanga sengiqedile ngicela ukukhuluma nje nomashobana umzuzu. Angazi ufuna ukukhuluma ngani. I'm ready for anything. Let's go for it. Ngicabanga ukuthi sengingakwazi ukufika kwakho mama abazokhuluma engifisa ukukhuluma. So bengicela ukufika. Okay. Yeah. Ngiyabonga. Okay. Ngibe nobusuku obuhle kakhulu because ukuhlonishwa ngasekhaya kuyinto yonke ongayicabanga. Uma ngabe ungahlonishwa ngasekhaya noma ungahlonishwa abantu kodwa uma ungahlonishwa ngasekhaya awusho lutho. Sanibonani Nijani, welcome back to our YouTube channel where we speak about anything and everything under the sun. No topic here is limit or off limits or unlimited. So today we are reviewing Makul. So listen, I am very upset. I am angry on behalf of Umselego. The disrespect that he is receiving from these wives is just unbelievable. I understand having issues and we're at home, not in front of people, that I fully understand. I understand them disrespecting him, Ekaya. It's wrong, but I understand. I understand them ignoring him at home. I understand. But here we are in an event. It's the awards. It's a full house. They are being honored. It's a full house. They are officials. They are respected people. People have been winning awards, going up there with their girlfriends, their mothers, their wives, their kids. And there's a family of 6. They are not doing anything. They are just sitting there. Sharp, don't go in front, but stand up like how Macele did. Why are you not even clap when he got an award? He walk her down, stand up. Yabona imfundiso kaThobile, yabona nje futhi ishamba uNkulunkulu. Yar lo muntu usaphuma egoleni. Yebo si understand kunenkinga lekhaya anizwani kunento ezithile ezenzakalayo, but can you just respect me in front of the people? Now useyabona kumseleko usethi no, let me address this thing khona manje ake ngikhulume nje isashisa hayi bungekuli like yini kanti lamafazi ababona ukuthi yini labafazi abafuna umseleko ayenze kahle that we don't understand, that we don't know yini le engake kumele bayenze, because uzothola ukuthi if umseleko wanted to address this thing esesekhaya mhlawumbe 4 days later, but into endala kangaka usazokhuluma ngayo, but now he tries and address it right now and guys, this is not it. I don't know who says what, I don't care who says what, whether it's freedom or it's what, it's many, but you cannot disrespect your husband as far as this. Funny we second episode that I'm about to post right now, because now we're concentrating on Thobile and njengoba sizumseleke uyeza kwaThobile. Let's see ukuthi mega fair kwaThobile kwenzakalani.